Sinibingelele igama elihle lomfethu Jesu Kristu, amen. Sibonga leli thuba futhi uNkulunkulu asiphe lona ukuba sihlangane sifunde futhi amazwi eNkosi. Sisaqhubeka kuyifundo ezenzelwe abazalwane abasanda ukuba sebandleni, abasanda kunezela ebandleni leNkosi. Isihloko esikuso namhlanje kwisifundo sesi-8 sibuka la ukuthi ke uNkulunkulu lo muntu lo amdala, njengoba sifunda ngaloko isifundo sokuqala ukuthi uNkulunkulu wambumba umuntu emsusa emhlabathini wase ephefumulela umoya wakhe. Kuthiwa umuntu ke waba umphefumulo ophilayo mawufunda incwadi kaGenesis chapter 2 verse 7. Namhlanje ke sobuka isihloko ukuthi ke uNkulunkulu ke esembumbile umuntu, esemakhile, esekhona, uNkulunkulu ke wambeka ensimini yase-Edeni. Sibuka ke isihloko sanamhlanje esithi uNkulunkulu wambeka ensimini yase-Edeni. Sibuka la ukuthi uNkulunkulu esimkhonzayo, umdali wethu, uNkulunkulu ohlelayo futhi uNkulunkulu osakhelayo indawo. Uma ehlela uNkulunkulu enza indawo uNkulunkulu, leso sidalwa leso noma lo muntu loyo uyamakhela indawo efanele la azokwazi ukuthi aphile enze izinto uNkulunkulu ayimisile. So ke uma uNkulunkulu emdala ke uAdam la sifunde ngaye kwisifundo lesi-7, siye sabona ukuthi uNkulunkulu wamdala umuntu ngosuku lwesithupha. Masifunda incwadi kaGenesis chapter 1 verse 26 ukuya kuthi verse 28. So ke lo muntu uNkulunkulu amdala ngomfanekiso wakhe ukuba mfuze, uNkulunkulu wambeka ensimini yase-Edeni. So masifunda ke la siyathola futhi ukuthi la uNkulunkulu wakwenza lokhu, uNkulunkulu ngothando lwakhe, ngokuthi emthandile umuntu. Asifunda la uGenesis chapter 2 verse 15, sibuke la indaba uNkulunkulu eqeda ukumakha umuntu. Lithini izwi leNkosi la Genesis chapter 2 verse 15. Ithi ke lana ke uJehova uNkulunkulu wayesemthatha umuntu wambeka ensimini yase-Edeni ukuba ayilime ayigcina. So uNkulunkulu ke siyabuka la ukuthi uNkulunkulu wambeka, uNkulunkulu eqeda ukumbumba wamisa endaweni ebelungiselele uNkulunkulu. Sifunda ke la ukuthi uNkulunkulu uma yenza into ethile, uma ehlela into ethile, uNkulunkulu uma ehlela umuntu ukuba amdale, umakhela indawo. Sizobuka ke lo mqondo ukuthi uNkulunkulu uma yakha noma wakha isizwe noma wakha abantu bakhe abangcwele abaletha ngoJesu Kristu, ubabekela indawo. Sibuka ukuthi uNkulunkulu wethu esimkhonzayo uyahlela, uNkulunkulu wethu esimkhonzayo uyazi ukuthi laba abantu abadalile noma lo muntu amdalile udingani. Siyabuka ke la uNkulunkulu wamenzela indawo yokuphila. So masifunda la kuthiwa ke uNkulunkulu wambeka ensimini ukuba yenze njani, ayilime ayigcine. Kwakuzoba umsebenzi wakhe ukuthi uAdam ayinakekele le ndawo uNkulunkulu amakhele yona. Siyabuka ke la ukuthi uNkulunkulu konke wakubeka endaweni okuzokuphila kuyona. So konke akudalileyo uNkulunkulu, mawufunda ngalo uGenesis chapter 1, not only nje umuntu lesikhuluma ngayo esimbukayo ngesikhathi ukuthi uNkulunkulu umbonisile uthando ukumakhela indawo, nazo zonke izilwane uNkulunkulu ayidalile, sukela kulezi eziphila emanzini, nakulezi eziphila emkhathini, nakulezi eziphila emhlabeni, uNkulunkulu wazakhela indawo. Masifuna la uNkulunkulu akha khona inhlanzi eziphile emanzini, uNkulunkulu wazakha ukuba zikwazi ukuthi ziphile emanzini. Siyambona umuntu nezinye izilwane eziphile emhlabeni azikwazi ukuphila emanzini ngoba ayidalelwanga ukuba ziphile kuphi, emanzini. So siyabuka ukuthi uNkulunkulu ekwakheni kwakhe, uNkulunkulu zonke izidalwa zakhe uzakhele indawo yokuphila. So inhlanzi lezi uzakhele ukuba ziphile emanzini.
Genesis chapter 1 verse 22. Masifunda futhi lapho ukuthi uNkulunkulu mayidala izinyoni uNkulunkulu wazenza ukuba zikwazi ukuthi iphile emkhathini, zikwazi ukuthi indize, zikwazi ukuthi zakhe ezihlahleni. Uyabona? Inyoni uNkulunkulu uyakhela ukuthi ikwazi ukuthi izakhele indawo la engakhona ukuphila khona. Siyazibona inyoni ezihlahleni zakha idleke, zakha indawo la zingakwazi ukuphila khona. uNkulunkulu ehlelile ngobuhle bakhe nangobele bakhe nothando lwakhe kwindalo athi ayenza. So sifuna ukuthi uNkulunkulu unothando. Akaveli umuntu nje mayesemakhile noma into emayakhile ayiyekele nje kanjalo. Uyenzela konke okuyidingayo. Konke uNkulunkulu akudalile ukwenzela konke okuyisidingo kulesi sidalo uNkulunkulu asenzile. Izinkomo nezilwane enabuzelayo ezikhona emhlabeni eziphila endle uNkulunkulu wazakhela ukuba iphile emhlabeni. Mawufunda uGenesis chapter 1 uverse 24 no verse 25. So ke siyabuka ukuthi uNkulunkulu kwindalo yakhe uma yakhe uNkulunkulu zonke lezilwane zonke into uNkulunkulu azakhile uzakhele indawo yazo. So ziyakwazi ukuthi iphile kuleyo ndawo. So umuntu ke wambeka umuntu ensimini yase-Edeni. So kusibonisa ukuthi uNkulunkulu uhlelekile. Mawufuna uGenesis chapter 1 and 2 uyabuka ukuthi uNkulunkulu ekwenzeni kwakhe kukhona ukuhlele, kukhona ukunakekela. uNkulunkulu akekho budedengu. Uyazi ukuthi into mayidalile uyakhela indlela ukuba iphile, uyakhela indlela ukuthi ibe nendawo la izokwazi ukuphila khona kahle. Siyakubona ke nalokho uNkulunkulu ekwenza kumuntu. So umuntu nje evela eqeda ukumdala uNkulunkulu umakhela indawo. So siyabuka ukuthi uNkulunkulu uNkulunkulu wothando, uNkulunkulu ogcwele umusa, uyamthanda umuntu. So izizwe zonke masifunda la uPaul eshumayela sizoyifunda lencwadi incwadi yeZenzwe chapter 17 verse 26. Izizwe zonke ezigcwele umhlaba uNkulunkulu wenza ukuba zigcwalise umhlaba, zakhe emhlabeni. uNkulunkulu wenza kanjalo. Sifuna lencwadi yeZenzwe chapter 17 verse 26. uPaul la ushumayela kubantu la ezweni lase-Athens athe mayifika khona uPaul wathola abantu bathi bakhonza uNkulunkulu abangamazi. So uPaul useshumayela ivangeli ke usethatha lolo daba ukuthi uzobazisa ngalo uNkulunkulu abangamazi ukuthi ubani. Lo uNkulunkulu abangamazi uyena odale abantu emhlabeni, uyena oveze zonke lezi ezikhona. So uyichithile uNkulunkulu zagcwala umhlaba lezi zizwe zakhe emhlabeni, zakha emhlabeni lezi zizwe. Sikhona nje ngiphila eSouth Africa, wena uphila kwenye country, konke lokhu kwenziwe uNkulunkulu kuba sigcwale umhlaba. So funda la incwadi yeZenzo chapter 17 uverse 26. So uPaul la wayefuna ukubakhuthaza laba bantu ukuthi mababuyele kumdali, mababuyele kuNkulunkulu. uNkulunkulu lo wadala izulu nomhlaba usesebenza ngoKristu Jesu. So ukuze umuntu asinde, ukuze umuntu abuyele noNkulunkulu lo amdalayo, makalale uJesu Kristu. Useyabachazela ukuthi ke lo uNkulunkulu wenzani. Uthi ke uverse 26 wazenza izizwe zonke ngegazi linye ukuba zakhe ebusweni bonke umhlaba, wamisa izikhathi ezinqunyiweyo nemikhawulo yokuhlala kwazo. Siyabuka la ukuthi uNkulunkulu ukuhlele konke ukuthi izizwe zigcwala umhlaba. Uzofunda ngalokho mawufuna uGenesis 11. Kwakukhona abantu abathi hayi bona hayi abafuna ukugcwala umhlaba. Kanti uNkulunkulu wayehlela ukuthi umuntu mayemdala lapho uGenesis chapter 1 abuse umhlaba. So naba ke abantu bahleli endaweni eyodwa bathi bona bafuna ukugcwala umhlaba njengoba uNkulunkulu ehlelile. Kusukela lapho uNkulunkulu wabona ukuthi laba bantu inkinga yabo enkulu bakhuluma ulimi olulodwa mawufuna uGenesis chapter 11. So ke kuvela lapho izwi uNkulunkulu ehlela ukuthi asanganise ulimi lwabo. La ngempela baqala bakhuluma different languages.
So kwaba foster ke laba bantu ukuthi mabahlukane bagcwala umhlaba wonke njengoba sesigcwele umhlaba wonke njengamanje. So kwakuyicebo likaNkulunkulu, kwakukuhlela kaNkulunkulu. So ingakho ethi la uPaul nalabantu base Athens mayithi ke wazenza izizo zonke ngegazi linye, igazi likabanlelo elika Adam. Wazenza zonke lezi kuba zakhe. So icebo lokuthi sigcwala umhlaba wonke siwakhe libuye kuNkulunkulu. So umhlaba ke wawenza uNkulunkulu kuba sikwazi ukuthi sakhe. La besikhona uGenesis sibona ukuthi umuntu oqala mayemaka wamenzela indawo ensimini yase-Edeni. So ngokuya kwesikhathi uNkulunkulu wahlela ukuthi abantu bagcwala umhlaba wonke. Kodwa eqaleni umuntu siyabona ukuthi nasekuqaleni uNkulunkulu wamenzela indawo uNkulunkulu umuntu la azophila khona. Abantwana baka-Israyeli masibuka ukuthi uNkulunkulu uma ezokwakha isizwe, uma uNkulunkulu ebakhipha ngesandla sikaMose lapha eGibhite, uIsrayeli baphuma, uNkulunkulu bathembise indawo, ubathembisa indawo la bazokwazi ukuthi baphumule khona, bahlale khona, basuke kulobu bugqila abahleli kubo for iminyaka eminingi. So ke siyabuka ukuthi uNkulunkulu uNkulunkulu luthando. Uma ebasusa le eGibhite akabasusanga nje ukuba lahlehlane, wayebasuse ukuba ayobabeka endaweni enhle enothileyo okuyindawo yaseKhanani. Siyazi ukuthi uNkulunkulu wayethe lapho ukuze balizuze lelizwe kufanele bamthobele. Siyabona icondition kaNkulunkulu yokuhlala endaweni uNkulunkulu ayikhethile. Kune condition. So uNkulunkulu mayibeke indawo ukuthi umuntu uzombeka khona, ubeka necondition lapho. Ukuthi ukuze uhlale kahle kuleyo ndawo, thobela amazwi ami. So ke nala kuAdam kwakumele uAdam athobele lokhu uNkulunkulu amyalele khona. Njengoba embeka ensimini yase-Edeni, uthe uNkulunkulu ayigcine, ayilime umthwalo wakhe. Sizobuka futhi ukuthi kwisifundo esizayo ukuthi uNkulunkulu amnikeza umyalo. Uma nikeze lo myalo, umuntu akawugcinanga umyalo masifunda. uAdam kanye nomfazi wakhe uEva. Uma siqhubeka lapho siyabona ukuthi uNkulunkulu ngokungalayeli kwabo, uNkulunkulu yabasusa kule ndawo ebebakhele yona okuyinsimi yase-Edeni. Siyafunda ukuthi uma uNkulunkulu akha indawo, there's a condition. I-condition ithini na? Thobela lokhu enguyala ngakho, uzokwazi ukuthi uhlale kule ndawo. So no-Israyeli ke la uNkulunkulu wayemthembise indawo yini le? iKhanani mayemkhipha le endaweni yase-Egypt. So siyazi ukuthi ke abanye babazange bathembeke endleleni, kwafika abathile laba abasule eqaleni abangazange balalele endleleni, basala endleleni. So ke laba bafika ke ezweni lesithembiso ngalesikhathi bafika ngesandla sikaJoshua. Mose naye wasala endleleni. uNkulunkulu wasiyala ukuba ngoJoshua laba bantu bangene ezweni laseKhanani balidle lelizwe. Umsebenzi omkhulu kaJoshua kwawukuthi lo mhlaba kasebowuthole bahlukaniselane nawo bonke beUIsrayeli ngokukhetha kaNkulunkulu ukuthi lo muzi uzoba kule ndawo. So uNkulunkulu wayehlelile ukuthi uIsrayeli uma ifika lapha bazohlala kanjani. So sibuka ukuthi uNkulunkulu wethu simkhonzayo uNkulunkulu wothando, uNkulunkulu ohlelayo, uNkulunkulu futhi osibonisa uthando lwakhe ngazo zonke izikhathi. So ke masifana kuJoshua chapter 1 verse 5 to 9 sithola amazwi uNkulunkulu ukhuthaza uJoshua kusanda kushona uMose. Njengoba sishilo ukuthi akangenanga ezweni lesithembiso, uNkulunkulu uyamkhuthaza manje uJoshua ukuthi aqine ngoba uzokwenza umsebenzi omkhulu wokuba laba bantu uNkulunkulu ayebathembisile kusukela ebakhipha eEgypt sebefile kule ndawo, sekufanele manje lelizwe balidle. Umsebenzi wakho ukuthi abahole abakwazi ukuthi le ndawo uNkulunkulu abathembise yona bayithole bahlale kuyona. So uJoshua ke uyakhuthaza uNkulunkulu la ukuthi makaqine kulomsebenzi
uNkulunkulu ambekele wona ukuthi ahole. Uthi ke uvele verse 5 Joshua chapter 1 verse 5 to 9. Akuyi kubakho muntu ongena phambi kwakho zonke izinsuku zokuhamba kwakho njengalokho nganginayo uMose, kanjalo ngiyakuba nawe, angiyukuyeka ngiyukushiya. Qina ume isibindi ngokuba uyakwenza ukuba laba bantu badle izwe engalifungela oyise ukubanika lona. Qina kuphela ume isibindi kakhulu, uqaphele ukwenza ngokomthetho wonke akuyala ngawo uMose inceku yami, ungaphambuki kuwo ngokwesokunene noma ngokwesokhohlo, ukuba ube nempumelelo nomaphi lapho uyakhona. Le ncwadi yomthetho mayingasuki emlonyeni wakho, kepha wozindla ngayo imini nobusuku, ukuba uqaphele ukwenza njengalokhu konke okulotshiwe kuyo, ngokuba lapho uyakuhlahlamelisa indlela yakho uphumelele kahle. Angikuyalanga na? Qina ume isibindi, ungesabi, ungabi naluvalo, ngokuba uJehova uNkulunkulu wakho unawe nomaphi lapho uya khona. Siyabuka lemqondo uyavela okaNkulunkulu ukuthi njoba esemkhetha lana uJoshua ukuba enze umsebenzi ukuba angenise lesi sizwe, athi uNkulunkulu wathembisa laba bantwana koyise babo ukuthi uzoba ngenisa ezweni lesithembiso. Usethi ke qina ke wena, themba uJehova, ungabi noluvalo, ungasabi, ngoba uJehova unawe. Sesiyabuka ukuthi iNkosi izoba nawe, izohlala nawe mawenze njani na? Uqaphelisise ukuthi uyawagcina amazwi uMose akunika wona, amazwi omthetho enganinikeza wona. So uNkulunkulu la uyabonisa ukuthi kune condition uNkulunkulu ayibekile umuntu emakhela indawo. I-condition ithini na? Ithi asimthobele. Kuzo zonke izikhathi zeBhayibheli sukela ngale la sifunda khona kuyikhathi zokhokho ngale kuAdam, kuze kufike isikhathi sikaIsrayeli, kuze kuyofika futhi isikhathi sikaKristu ngale kweTestament. uNkulunkulu njalo mayekhe indawo une-condition. Ngoba phela kuleyo ndawo yila naye uNkulunkulu ahlala khona, aba nenhlanganyelo khona nalabo bantu labo. Siyokhumbula ngale kuGenesis ukuthi uJehova uma esebabekile la ensimini yase-Edeni, njalo maliphola usuku, uma kuntambama, the cool time in a day, uma kuntambama uJehova uzokwehla athathe isimo somuntu, interact nobani, noAdam nalo nkosikazi wakhe uEva. Kwakuyinjayelo kaNkulunkulu, ngoba la uNkulunkulu umuntu ambeke khona, yila uNkulunkulu azoba nenhlanganyelo naye futhi. Siyabuka ukuthi uNkulunkulu mayekha indawo, eyakhela abantu indawo, yila futhi azoba nenhlanganyelo nabo futhi. No-Israyeli ke uma ebasa ezweni laseKhanani uyabathembisa uNkulunkulu ukuthi kuzoba nendawo uNkulunkulu azoyikhetha la bazomkhonza khona uNkulunkulu. uNkulunkulu kuleyo ndawo azokhonza khona yila anenhlanganyelo khona nesizwe sakhe, abathembise leyo ndawo. Kuyafana futhi nakuphi nangale ebuKristini. uNkulunkulu mayakha ibandla akhela laba abasindisiweyo, laba abasindisiweyo banenhlanganyelo noNkulunkulu kuleyo ndawo, okuyini? Okuyibandla. Siyabuka ukuthi ke indawo le eyakhiwe uNkulunkulu ayibekile kulesi sidalwa sakhe esikhethekile siwumuntu, uba nenhlanganyelo nabo kuleyo ndawo. Umuntu oqala uAdam noEva, umfazi wakhe, uNkulunkulu wayenjalo lokho efika ntambama kosuku ukuba babone laba bantu. Uyabona? So kwakune full fellowship eyikhona phakathi kuka Adam noEva noNkulunkulu. uNkulunkulu ebabekile endaweni yani yokuphila. Siyabuka ukuthi uNkulunkulu uma yakha indawo, uNkulunkulu lindele ukuthi
sithobele umthetho asinikeze wona. So uthi ke lana ke makathobele imithetho le anikezwe yona ngesandla sikabani, sikaMose. Uma ema kuye kuthiwa angacezuki kule mithetho, angayi ngokwesokunene, angeke ngosokukhohle, kodwa ame kulo mthetho anikezwe wona. Okusho ukuthi kumele ahlale ehleli kuwo umthetho. Uthi uzathi ke lana ukuze kube nempumelelo noma phi la uyakhona. So ayizukuba khona impumelelo uma umuntu ephuma emthethweni kaNkulunkulu kulokho akuyalile. So kusho ukuthi uma umuntu engasamlaleli uNkulunkulu uyelahlekele indawo uNkulunkulu ambeke kuyo. Njengalokhu uAdam esikhulume ngayo walahlekelwa impilo yasensimini yase-Edeni. Wathola ukuthi alahlekelwe yini indaba na? Abamlalelanga uNkulunkulu. No-Israyeli futhi utholakala elahlekela le ndawo uNkulunkulu ayembekele yona, ebathembisa ukuthi bazoya eKhanana. Batholakala futhi mawufunda umlando kaIsrayeli kuneyigemegeme nekhathi ezahlukahlukene la uNkulunkulu bengamthobeli uNkulunkulu ebasusa esebenzisa izizwe ezahlukahlukene ukubasusa ngenkani, ebabonisa uNkulunkulu ukuthi uyena ophethe. So uNkulunkulu mayithembisile, uNkulunkulu mayibekile ukuthi simthobele kwindawo la sibeke kuyo, kufanele simlalele ukuze siqhubeke kehlale kuleyo ndawo. Siqhubeke futhi kuba sibe nani nenhlanganyelo nayo uNkulunkulu. Ake sifunde la incwadi ebengithinte kancane uMose la engakashoni ebhayela noma ekhuluma la noIsrayeli emiyalo sebezongena ezweni lesithembiso. Kunamazwi engiwathandayo la awakhulumayo uMose la ekukhumbuzeni isizwe, ebayala ukuthi uNkulunkulu njengoba bezweni lesithembiso, uNkulunkulu mabefika lapho umthetho omkhulu, omunye umthetho bebenikeza ukuthi mabefika lapho bachithe zonke izinto ebezilapho kuleyo ndawo zokukhonzela uNkulunkulu babo. Labo bantu ama-altara yinani alezo zizwe bazichithe labo uNkulunkulu bamanga. Babenikezwe lo myalo ukuthi bangazifuzi lezi zizwe. Mabefika khona bachithe konke. Masebenze kanjalo ke uNkulunkulu uyayala lana mafuna la Deuteronomy 12 ukuthi benzeni, uNkulunkulu uzokwenzani na ngesikhathi esizayo na. So angithi phela la uma ufunda from verse 1 izimiso zikaJehova lezi. Uthi ke mayiqhubeka la masifuna la verse 2 uthi niyakuchitha nokuchitha zonke izindawo lapho izizwe eniyakuzidla zazikhonza khona onkulunkulu bazo ezintabeni eziphakemeyo nasemadulini naphansi kwayo yonke imithi eluhlaza. Niwadilize ama-althari azo, niziphosholoze izinsika zazo, nibashisa o-Ashera bazo ngomlilo, nizinqume izithombe ezibaziweyo na zawo uNkulunkulu bazo, nesule igama lazo kuleyo ndawo. So isimiso sikaJehova ukuthi uma befika kule ndawo yaseKhanani esithembiso, uma befika khona babachithe bonke uNkulunkulu babo. La kwakhiwe khona la bakhonza khona labo uNkulunkulu babo, kungaba ama-altara, kungaba iziphi izinto abayimisile, bazichithe zonke, bazifaka umlilo ukuze qedwe lo uNkulunkulu wamanga. Uma sebenze kanjalo uthi ke nina aniyukwenza njalo kuJehova uNkulunkulu wenu. I-condition ithini? Manifika lapha nichitha bonke uNkulunkulu abalapha, kodwa nina ngeke nimchithe uNkulunkulu wenu. So manifika lapha uNkulunkulu kuphela, imiso zakhe ngeke nichithe, kodwa abanye uNkulunkulu bamanga nizobachitha. Why? Ngoba nizokwazi ukuthi nithole ini lelizwe lesithembiso. Kune condition. Lelizwe lesithembiso kuyiKhanani nizolithola uma nizenjani, nithobela mina ngoJehova. So ke siyafunda ke la ukuthi ke uNkulunkulu uhlelile ukuthi uma yakha indawo fanele thina sithobele yena.
ukuze siqhubeke sihlala kuleyo ndawo, siqhubeke sinenhlanganyelo naye. Yabona? Usethi-ke uverse 5, kodwa indawo uJehova uNkulunkulu wenu uyakuyikhetha kuzo zonke izizwe zenu ukuba abeke igama lakhe kuyo, leyo ndlu yakhe niyakuyifuna nize kuyo. Nilethe khona iminikelo yenu yokushiswa nemihlatshelo yenu nokweshumi kwenu nomnikelo wenu wokuphakanyiswa kwesandla senu nezithembiso zenu neminikelo yenu yesihle namazibulo ezinkomo zenu nawezimvu zenu. Sithola umqondo la ukuthi uNkulunkulu uyena ozobeka, uyena uNkulunkulu ozobeka indawo, uzokhipha igama lelo ndawo la uIsrayeli uma befike kule ndawo yesithembiso, uma bese bakhile lapha endaweni yesithembiso eKhanana, bazofike lapho uNkulunkulu abanikeza indawo la bazokwazi ukumkhonza khona. Angithi manje sebechithe zonke indawo zokukhonzeza labo uNkulunkulu ukuze bangalingeki, kungasuku ngesikhathi esithile ukuthi kube khona phakathi kwabo ocabangayo ukuthi akhonze labo uNkulunkulu. Isizathu ileso ukuthi uNkulunkulu athi bachithe bonke. Siyakhumbula phela umthetho yokuqala, the first 10 commandments uNkulunkulu ayithini. Uthi lapho anokhonza abanye uNkulunkulu. Nokhonza uJehova kuphela, ningakhonza abanye uNkulunkulu. So kwakufanele ukuthi babefika kule ndawo bachithe bonke ke labo uNkulunkulu. Usethi uJehova ke uzobanikeza indawo, uzokhetha indawo la azokhonza khona uJehova. La bazoletha khona ini imihlatshelo yabo. La bezoletha khona konke okweshumu kwabo. uJehova okhethayo. Hayi thina, uJehova okhethayo. Uthi uverse 11 la kuyakuthi kuleyo ndawo uJehova uNkulunkulu wenu akayikhetha ukuba kuhlale khona igama lakhe, niyise lapho lo konke enginiyala ngakho, iminikelo yenu yokushiswa nemihlatshelo yenu yokweshumi kwenu nomnikelo wokuphakamisa wesandla senu nezithembiso zenu ezikhethiweyo enizethembisa kuJehova. Niyakwenama phambi kukaJehova uNkulunkulu wenu, nina namadodana enu namadodakazi enu nezinceku zenu nezincekukazi zenu nomlevi ophakathi kwamasango enu, lokhu engenasabelo nafa kini. Usethi-ke uverse 13 ke, xwayani ukuba unganikeli ngeminikelo yakho yokushiswa ezindaweni zonke ozibonayo, kepha kuleyo ndawo uJehova akayikhetha kwesinye sezizwe zakho uyakunikela lapho ngeminikelo yakho yokushiswa wenze khona konke. Siyabuka la ukuthi ama-condition alokho ayavela uNkulunkulu ayabeka ukuze nidle leyo ndawo yesithembiso uNkulunkulu azonikeza yona okuyiKhanani. Kukhona efanele nikwenze, fanele nikhonze uNkulunkulu kule ndawo uNkulunkulu azoyikhetha, azobeka igama lakhe futhi. So kusho ukuthi kuzoba khona indawo especial kwaIsrayeli la uIsrayeli wonke azoza khona afika amkhonze uNkulunkulu. Uthi-ke uverse 13 engimlandile kakhulu, uthi xwayani. It's a warning. Xwayani ukuthi kungabi khona ozonikela noma ozokhetha ukuthi anikele umnikelo wokushiswa la akhetha khona yena. Okusho ukuthi ukukhonza uNkulunkulu kubuya kuNkulunkulu, asisikhetheli. Namhlanje abantu kuyi-worship, mabekhonza uNkulunkulu beza kuNkulunkulu balethe into abasifunayo bona. Cha, makuza kuyi-worship uNkulunkulu ositshela ukuthi simkhonza ngani, kuphi, kanjani. All the conditions of worship abuye kuNkulunkulu. Yingakho athi la xwayani ukuba unganikeli ngeminikelo yakho yokushiswa ezindaweni zonke ozibonayo wena. Kusho ukuthi ungasikhetheli. Okusho ukuthi ukukhonza uNkulunkulu has conditions. I-condition yakhona ithini? Ngithobele lalela lakho ngikushoyo ukuze lelizwe ulidle, ukuze inhlanganyelo enginayo phakathi kwami nawe iqhubeke.
ukuze uAdam noEva noNkulunkulu baqhubeke njalo ubudlelwane bukhona, wakufanele bathole umthetho uNkulunkulu abanikeze wona. Uthi umthetho nawo uthi bangadli emthini okwazi okuhle nokubi. Siyazi ke masifuna uGenesis 3 bawuphiwe lo mthetho badla. Nangempela uNkulunkulu lokho ayithembisile ukuthi bazofa nokufa, kwangena ukufa ngalosuku bona. Lithi leNkosi uNkulunkulu wakhetha ukubakhipha ensimini yase-Edeni. Bagcina ngaleso sikhathi. Yavala iminyango, avala amasango ase ensimini yase-Edeni. Lo uNkulunkulu ayembeke kuyo umuntu. Yasifundisa ukuthi kunengozi yokungamlalela uNkulunkulu mhla ebeka umthetho. Mhla esho ukuthi fanele singakwenzi lokho. Nalana ukuthi mabaxwaye. Masifuna incwadi yesiChronicle 7 verse 12 and 16. Sesiyathola ukuthi le ndawo okhulunywa ngayo ithempeli leli elakhiwa uSolomon. Le ncwadi engikhuluma ngayo 2 Chronicles 7 verse 12 to 6 12 and 16. uNkulunkulu la uyavela, uyasho ukuthi yiyo ke le ndawo engizobeka igama lami kuyo. Yiyo le thempeli leli aselakhile uSolomon. Yiyo ke le ndawo engizebeka kuyo igama lami kuyo. La kuzokwenziwa khona imhlatshelo. Uphinda athi lapho uma abantu bami bezithoba belalela uNkulunkulu esezulwini yovula ibusiso. So uma abantu bethobela lokho akushoyo, uNkulunkulu leso sizwe sakho uIsrayeli uyohlala naso, uyoba nenhlanganyela naso. Uthi ke igama lakhe loba lapho. Uyohlala lapho. Mawufunda amazwi la ku verse 16, uNkulunkulu uyohlala lapho. Le ndawo ke esikhuluma ngayo indawo le uNkulunkulu ayeyikhethile, ithempeli leli. Le ndawo ithempeli indawo uNkulunkulu yena akhethile ukuthi akhonze khona. Mawufunda umlando kaIsrayeli, ayikho indawo uNkulunkulu ebeyivumela noma bivumelekile ukuthi ukhonze uNkulunkulu nje. Bekufanele uNkulunkulu umkhonze kuphela ethempelini. Le thempeli belikuphi? eJerusalem. eJerusalem ilapho ekufanele ukuthi bakhonze khona. Mawufunda iChronicle zesibili chapter 3 verse 1 and 2, le thempeli lakhiwa entabeni yase Moriya. Yile ndawo le futhi exactly le ndawo la uNkulunkulu ayala khona uDavid ubaba kaSolomon kuminyaka edlulile, ukuthi njengesono esenzile kwaIsrayeli wenzani uDavid na wabalisiza uNkulunkulu eyalithi singabalisizwe. uNkulunkulu ayithi isifo sabulala abantu. uDavid azi ukuthi uNkulunkulu ongamisa isifo ngoba enza isono, waya kumprofeti uGadi kuba amyala ukuthi yini uNkulunkulu afuna ayenze. uGadi uyamazisa lapha. Mawufuna incwadi kaSabelo wesibili chapter 24 verse 18. Uthi ke uyamyala ukuthi hamba okwakha ialtari. Uyalo uNkulunkulu uGadi. Uthi makahambe uDavid akhe ialtari. Uyakha kiphi indawo? Uyakha endaweni yomjebusi. Le altar azayakha kule ndawo umjebusi wayiphela lapha igama lakho Arun. So uNkulunkulu umyela ukuthi makayakhe ialtari lapha alethe umnikelo khona. Nangempela kwenzeka kanjalo, wanikela waletha umhlatshelo uDavid kuleyo ndawo uNkulunkulu amyale khona. Wasiqeda ke isifo uNkulunkulu. Mawufunda incwadi ka2 Samuel chapter 24 verse 18 to 25. Leyo ndawo le exactly that place yayise entabeni yase Moriya eJerusalem. uNkulunkulu ila akha khona leli thempeli. So siyabuka ukuthi nangale kuDavid le altar ukuzibeke kwakuNkulunkulu wayishilo ukuthi yakhe kuphi. KwakuNkulunkulu futhi wayiyalile ukuthi le sakhiwo lethempeli lakhiwe kuphi. Futhi uNkulunkulu osho ukuthi igama lami sengilibeka kule ndawo engikhethile mina Jehova. Kusibonisane la, kusibonisa ukuthi uNkulunkulu uyena obeka ama-terms and condition ukuthi umuntu uma embekile endaweni uhlala kanjani. Uma kufuna mina ukuthi ngihlale kahle endaweni uNkulunkulu ayibekile, kufanele ngithobele lokhu uNkulunkulu akusho.
kubu Adam wathobela uNkulunkulu akushoyo, kubu Eva wathobela uNkulunkulu akushoyo, ngabe baqhubeka bahlala ensimini yase-Edeni. No-Israyeli kube wamthobela uNkulunkulu ngekhathi asho ngaye baqhubeka bahlala ngokuthula ezweni lakuphi lase-Canaan. Inhlupho lezi ababanazo, ukuthathwa kwabo ukuyisa endaweni ngezizibathatha, inkinga ikuphi na? Abazange bathobele izwi leNkosi. Namanje ke ebandleni abantu bathi hayi uNkulunkulu ngimkhonza noma ikuphi la ngithanda khona. No. Ebandleni yila uNkulunkulu akhethe khona ukuthi kukhonze yena khona. Akakhonza uNkulunkulu nokwenye indawo. Kusebandleni kuphela ngoba yila igama lakhe lihlala khona. Yila igama likaNkulunkulu lakhe khona. Ayikho indawo uNkulunkulu labeke khona ukuba akhonze khona ngaphandle kwebandla lakhe. Yingakho ke namhlanje mina nawe usukhetha ukuba umKristu, ukubeka endaweni. Siyabona uNkulunkulu uyasebenza, mayisebenza uNkulunkulu, uma idala uNkulunkulu njengoba usister lesisho kuJesu Kristu, akakubekanga nje ehlane. Khona abantu abasho bandada, awususindisiwe, ungaya noma ikuphi la uthanda khona. uNkulunkulu akambeki umuntu kwindawo angayakhanga. Umbeka ebandleni lakhe. Isifundo la incwadi yeZenzelwe chapter 2 verse 47. Incwadi yeZenzelwe chapter 2 verse 47. So umuntu umbeka kuphi? Ebandleni layo iNkosi. Zenzelwe 2 uverse 47 uthi la, bemdumisa uNkulunkulu bethandeka kubantu bonke, iNkosi yenezela ebandleni imihla ngemihla abasindiswayo. iNkosi yenezela kuphi? Ebandleni. Kusebenzisa igama elinjani? Elisingular la, ebandleni, which means one church. uNkulunkulu wakha ibandla elilodwa ngoKristu Jesu. Mawufunda incwadi yeZenzelwe chapter 16 uverse 18 uthi uJesu lapho kumazwi bekhulunywa uPetro uthi phezu kwaleli dwala ngiyakulakha ibandla lami, amasango eHadesi akwayi kulahlwa. Ukhulunywa ngebandla elilodwa, one church, plural, not plural, singular. uKristu wakhe ibandla elilodwa. Namhlanje mawungathi uyabheka kugcwele amasonto amaningi, akusele phela ibandla isonto, ihleli isonto. Ngoba phela into yomuntu. Into engakhiwanga uNkulunkulu, uNkulunkulu akasukeleki umuntu amsindisile umbeke endaweni uNkulunkulu angamakhelanga yona. Sibuka le kumuntu oqala uAdam, wamakhela indawo ensimini yase-Edeni. uIsrayeli mayesemakhiwe wamakhela indawo, wambekela indawo. Nebandla maselakhiwe, uNkulunkulu umuntu umbeka kuphi? Ebandleni kuphela. Hayi ehlelweni. Ihlelo into yomuntu. Mawufunda ngale incwadi ikaMathewu 15, siyathola kuKristu uyasho lapho ukuthi uma isithombo ubaba angasitshalanga ngesaphula. Isithombo uNkulunkulu ebekhuluma ngaso yini? Bekhuluma ngabantu abaphethe imfundiso yokuduka, imfundiso engaboyi kuNkulunkulu. Ngalesikhathi abaFarisi bathi kubafundi bakaJesu, "Hey nina anigezi izandla, anilandeli imfundiso yobaba." Mawufunda chapter 15 verse 1. uJesu yabaphendula uthi, "Nina nifundisa imfundiso yani yabantu, hayi imfundiso kaNkulunkulu." Uzathi lapha kuverse 8 wayiqinisile uIsaya ukuthi nina ningikhonza ngeze. So uma umuntu ekhonza uNkulunkulu ngemithetho yabantu, it's called vain worship. Akuthi shu, akusho lutho. So ingakho ke mawehlala lapha kuMathewu 15 uthola le ndaba ukuthi uKristu athi isitshalo esingatshalanga ngobaba uyesiphile ezulwini. Inkulumo ivela kuphi na? Ekuthenini naba bakhonola abaFarisi. Naba abafundi bakaJesu baza kuJesu bazothi, "Hey, naba abaFarisi baphatheke kabi ngalento eyikhulumile ukuthi bafundisa imithetho yabantu." uKristu ebaphendula ukuthi isithombo esingatshalanga ubaba uyisiphile egcineni. So into ehlele umuntu, into ebekwe umuntu, ihlelo phela into yomuntu, asifundi ngayo la eBhayibhelini. So ke uma umuntu esindiswa ephenduka ezonweni zakhe, ngene emanzini ebhabhadiswa, uNkulunkulu umbeka kuphi? Ebandleni lakhe.
So wena okhetha uKristu, wena okhetha ulandela uKristu, ubhabhatisiwe wanezelwa kuphi ebandleni lakhe, hayi ehlelweni. Ihlelo hamba ngemithetho yabantu. So siyabuka ukuthi ukuze siqhubeke sihlale kahle ebandleni kufanele senze njani? Same nangale kuAdam. Kwafanele ukuthi Adam ukuze ahlale ensimini yase-Edeni enze njani? Alalele uJehova. No-Israyeli ukuze ahlale eKhanani kwafanele njani? Alalele uJehova. Ukuze nawe uhlale ebandleni likaKristu, ube nobudlelwano noJesu Kristu, ukuze uqhubeke ube nefellowship noJesu Kristu, kufanele wenze njani? Uhlale emazwini kabani? kaJehova. Uma uJehova ukhuluma ngobani? uKristu Jesu. Mawufunda ngalencwadi yamaHebheru chapter 1 verse 1 and 2, uthi endulo uNkulunkulu ayikhuluma ngezikhathi ezahlukahlukene, ekhuluma ngokhokho, kodwa kule mihla usemise uJesu Kristu, ekhuluma ngoJesu Kristu, amise ukuba abe indlalifa yakho konke, futhi adala ngayo ini? Izwe. So umthetho ufanele ukuthobela umthetho kaKristu ukuze uhlale ebandleni, ukuze ube nenhlanganyelo noKristu Jesu. Kufanele ukuthobele amazwi kabani? kaKristu Jesu, ukuze ukuhlale kule ndawo ayakhile. Phela ibandla liyakhiwe uNkulunkulu, alisiwumqondo womuntu. Alivelanga nje ngokuthi abantu babethi asibe nebandla, let's have a church. No. Incwadi engikhulume ngayo, incwadi kaMathewu 16 verse 18, uthi uKristu lapho phezu kwaleli dwala, ngiyakulakha ibandla lapho. Umqondo webandla ubuya kuNkulunkulu. Mawufuna incwadi yabaseFesu 2 verse 10, ibonisa lapho ukuthi uNkulunkulu ungakakhiwa umhlaba, wayenomqondo ngani? Ngemisebenzi emele yenziwe ebandleni. Usho wayenomqondo ngebandla ukuthi uzolakha ibandla isikhathi esithile. So ibandla libuya kumuntu, libuya kuNkulunkulu. Indawo ayakhile yabo bani na? Yabantu abasindisiweyo ezonweni zabo. Bese beba nani? Nenhlanganyelo, fellowship. Njengalokhu uAdam noEva bengakangena esonweni babe nenhlanganyelo nobani? noNkulunkulu. They had fellowship. uNkulunkulu wayeza thatha isimo sani somuntu akhulume nabo. Kuthe mase bengena esonweni kwaba khona uqhekeko, kwahlukana, bakhishwa ensimini yase-Edeni. So sesebandleni usindisiwe, ugeza izono. So mawusebandleni wenziwe umuntu omusha, unenhlanganyelo manje nobani? noNkulunkulu. Ubekwe kuphi na? Ebandleni. Umuntu osindiswayo ubekwe ebandleni, ayihlelweni. So mawusehlelweni usendaweni wrong, ngoba ayitholakala embhalweni. Uyalithola iRoma Catholic ebhalweni, uyalithola noma yiphi isonto elikhona la emhlabeni eqambe umuntu. Leli esikhuluma ngalo eqanje ubani? uKristu Jesu. So ke uNkulunkulu wambeka umuntu ensimini yase-Edeni, endaweni lapho ebeza mvakashela khona ngokuphola kwelanga. Namuhla ubeka bonke abasindiswayo ebandleni, hayi emabandleni. Ebandleni lilodwa, there's only one church. Ile lakhe ubani? uKristu Jesu. So ke zinika isikhathi wena ungakaphenduki ukuba uphenduke. Mawuphenduka awukho enough ukuthi ubhabhadiswe. Yebo kubalekile ukuthi ungene emanzini usindiswe, ugeze izono zakho, kodwa kufanele ukuthi uye ebandleni. Mawubhabhadiswa, ubhabhadiswe ngendlela efanele, uzongena ebandleni kaKristu. Uyahlanganyelwa kunendawo la uzophila khona ebekwe uNkulunkulu. Njengalokhu ngale masifunda ngayo uAdam wayebeka endaweni ukuba athole konke akudingayo. Nasebandleni uzathi uPetro uchapter wesibili, uPetro chapter 2 Peter chapter 1 verse 3, uthi lapho usinike konke. Ngamandla akho uNkulunkulu usinike konke okuzosenza ukuba sisinde. So we've got everything in the church. Ayikho into eshodayo ebandleni. There's nothing a mistake ebandleni. So hlala ke ebandleni, ungaphumi ebandleni, ngoba yiyo kuphela indawo yabantu abanjani? Abasindisiweyo, ayikenye. Sithemba ukuthi amazwi eNkosi afundiwe, ukhona okhula kukhona ukuze uqhubeka uhlele emazwini eNkosi. Siyathola ukuthi uNkulunkulu wamakhela indawo wambeka kuyona, okuyinsimi yase-Edeni.
siyathola futhi ukuthi uNkulunkulu wakhe ibandla elilodwa ukubeka abasindisiweyo. So ungasuki kuleyo ndawo ukuze uqhubeke uhlale ngokuthula, uqhubeke uhlale nenhlanganyelo ukuze ungaphumi kuleli bandla alakhile uKristu. Gcina amazwi kaKristu. Then icondition yokuthi wena uqhubeke kanjani uhlezi la ebandleni. Sengathi iNkosi inganibusisa efundeni kwezilayo. Siphinde siphule siqhubeke sifunda amazwi ayo. iNkosi inibusise. Amen.